yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji usiteteleka uzopaka angeke bingelele umbukelo lapho ngasekhaya bingelele usiteteleka intokazi yaKwaNdlovu phansi eMalmodi esigodini sendaba zegudu ngikubingelela bukhoma kwisiteteleka media uhlelo yingonyuluka namhlanje sibhalelwe usisuneli uthi ngithathe isiteteleka uyoza ukuthi konakalaphi futhi singalungisa kanjani okwakho ukuthi ungasayindawo uhlale phansi usho njengami sisho kanye kanye sithi asambe mbukeli. Angibonge mamazi ukuthi ungamukele ungangazi kodwa ungimukele ekhaya lakho uthi angihlale phansi nawe sikwazi ukukhulumisana. Igama lami njengoba ngishilo ukuthi ngusiteteleka ngwaKwaNdlovu ekhaya kuseMalmodi kodwa ngokomsebenzi ngikhona nje la eThekwini noma ngahlali ke ndawonye. Umsebenzi wami ke kuye kube ukuhlalisa phansi abantu abasuke bengabonanga ngasolinye ukuthi bekwazi ukukhulumisana enkulumeni thizeni ebebekade benayo noma inkingeni abasuke benayo. Okusho ukuthi ke namhlanje ke ukhona omunye wabantu ongicelile ukuthi angize kuwena. Yebo sisi ngiyakwamukela nami la ekhaya. Igama lami ngwakaMaphumulo umama wale ekhaya yakhe. Okay. Ukhuluma naye. Okay. Ukhona yini sengiqala ukungena enkingeni ke okuyiyo mhlambe engahamba izivele noma kulesi sizathu salomuntu okuwuye engihamba naye. Kukhona yini omunye wabantwana ongisuye umntwana wakho onekudlalela kaningi la noma ugcina afike evakashile ahlale lezo insuku aphinde ahambe makukuthi kumele ahambe? Ikhona ingane ijole ukuza le ekhaya izodlala nomntanami. Bazwana kakhulu. Ingane yomyeni wami. Oh okay. Manje ifike nje ingane ingivakashele sihlalele kube mnandi. Ingane ke nje hawo into yale ekhaya ke nje kuhlezi kubhuza kuyihlalele kube mnandi. Ingane igcina ingasafuni ukuhamba igcina ihlalele nje lezo nsukwana. Ikhona impela ingane yomyeni wami eyifike lana. Okay. Ukuxhumana kwakho noma wayo kunjani phakathi kwenu nobabili? Ukuxhumana kwethu nje akukho ngoba phela angithi mina ubaba wengane zami wathandana naye ngikhona. Kwaba nje nalokho khilizisana nokungazwani nokungaboni ngasolinye kwaba nje ukuthi akekho nakomunye kodwa ingane iyafika naye ayithulele angasho lutho nami ngiyithulele ngilindele phela ukuthi yena njengomzali mhlawumbe uzoqhamuka ezobuza hayi nami ngithi ngeke ngimsukele ngoba phela ingane vesise ekhaya. Okay. Anginankinga ngilindele yena mefika mhlawumbe kukhona ke inkinga anayo sikhulume njengabafazi anginankinga naye kodwa. Okay. Ubaba wengane uyayisupporta yini ingane kumawayo engabuyazi? Uyayisupporta yini nakuwe ngaphe zakho eyikhona kunjani nje isupport kuyena ebantwaneni bakhe uma ukuthi unalo ulwazi? Abo nje ngalapho sisangifuna ukungasho abantu besilisa banje bonke akukho kutheni akwenzayo ngingazi ke side lakhe kodwa kumina nje kwaba yikona ukuthi mesethola omunye umuntu kwashintsha izinto noma uthi uyazama ukukhuluma aveze angavezi bayileyo nto nje so ngaze ngagcina nami ke sengiyithuleleke anginankinga nako okwenzakalayo sengiyayibukela nje. Okay. Sithola umbiko ke lapha noma inkulumo ethi siteteleka ngicela ungithathe ungiphekezele ngifisa ukuyokhuluma nomnakwethu ngodaba oluthile olukhona engingalwazi ke mina siteteleka kodwa engicabanga ukuthi uma naye uzongivumela ukuthi ngimbize uzoyichazela ukuthi udaba lwakhe luthini. Kodwa ake ngiqalela awukusabi yini ukuhlala nengane yomuntu kakhulukazi kuye yamnakwenu ekubeni wazi ukuthi ubudlelwana bangabuhle phakathi kwenu nobabili ekuqaleni ngalesi sikhathi niqala nithola ukuthi ubani usathandana nobaba kabani sekukhona yena? Angikaze ngibe nenkinga kangako ngoba phela ngazama nami ukukhuluma ngizame nje imizamo njengomuntu wesifazane okuyena othatheliwe kodwa ngabona ukuthi hayi akungisizi ubaba uhambile ngehlisa umoya akukho ke okunye ngikhulume naye untombazane angikhulumi lutho nje nasixhumani kukona ukuthi ingane iyasithanda lekhaya ngoba phela khona udadewabo lo omdala iyafika bezoyidlalela igcina isihlalele nje kanjalo ngilinde yena kuma wengane ukuthi uzofika mhlawumbe azokhuluma
hayi naye uyithulele iziphi into ingane ihambele angeke ngixoshe ingane ngoba inothando lasiswayo lo. Awukuboni yini ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe kungadala inkinga ukuthi wena uyakwazi ukuyigcina ingane ngapha isikhathi esithile kodwa uma wayo uyambona kakhuluma kenzi lutho awucabangi yini ngelinye ilanga ukuthi ngingasusa umsindo? Ngake ngakucabanga lokho kodwa nje kwasho ukuthi nje vele ngoba naye uyilento ayiyona okusho ukuthi njoba phela angithathela usebone ngathi so nami ngivele ngigcine ngithi hayi mefuna ingane yakhe uzoza kumina ngizokhuluma futhi naye kahle ngoba anginankinga ngoba phela ingane isuke ingazile kumina ilandela igazi leli lababa wayo ngoba phela ingane kababa lesuke ize kuyona la. Okay, iyaya yini yakho kuye? Uyahamba naye uyayi noma phela lo wami usekhulile meyodlala uyazifanele abuya lokhu kusencane lokwakhe kuyahambela nje ufike kuyihlalele kugcine sekuzela kulala abonje ingane ngeke uzenze lutho kanti nami ngumuntu onothando lwezingane angithandi ukuloke ngikhombisa enganeni ukuthi kunento phakathi kwami noma wakhe so ngiyayamukela njengengane yami. Okay. Ibinjani ikhula mawukuthi ubukhona mhlawumbe ukuthi wathola ithuba nyana elincanyana? Abantu noma ngalithola ngalelo thuba elingako lokuthi ngibe nako ekukhuleni kodwa nje kutheme la ko 1 year awu sekuhamba bese ke kuyifikele la ngazi ukuthi hayi iyona ingane kamyeni wami futhi iyafana naye nginankinga ngakuthanda nje ngoba phela ingane yomyeni wakho kufanele nawe uyithande uyithatha njengengane yakho angena nje lo mama onjalo ingane nje ziyangithanda nako kwafeke kwakhululeka awu kuyayihlalela nje kuze kuhambe mase kuthanda. Okay, okusho ukuthi awunankinga mangase ngimcela uma wakhe ukuthi akeze ezosazisa ukuthi kungani kuze kwafika usiteteleko la ekhaya isiphi isikhalaza naso noma iyiphi inkinga asehlangabezane nayo afisa ukuthi nibonisane kuyona? Hayi anginankinga naye uma wengane anginankinga naye nami kade ngangibhina so leso sifiso sokuthi kanti umama onjani lona othulayo nje angakhulumi kodwa ngingajabula maseze sikhulume. Okay, sikhulume njengabazali anginankinga naye angeza na. Okay, njengoba ubungicelile ke sisi ukuthi ucela ngikucelele unge ukuthi nikwazi ukukhuluma uvumile kanankinga usengichazelile ngendlela engichazele ngayo njengoba nawe wawungichazelile udaba ukuthi lumi kanjani sengifisa ukuthi uzongichazela okuyiyo inkinga phambi kwakhe esekhona nayo ukuthi inkinga yethu siteteleko ifike ibe la noma into edala ukuthi izibe inkinga eyokuthi size sibize wena iqale la njengomuntu osibhalelile. Zothanda ngiqale ngibingele kuyena umnakwethu kuqala. Inkinga enginayo ingane yami neyakhe bazalo babo yedwa. So eyami nokuhamba nje iyohlala kwakhe nje ihlale nje kwakhe liyaphela nesonto ihleli kwakhe ingabuyi izikhaya naye ethule emdala emngaka angayikhuzi ingane uthi koduka phela uyekini. So ngibhalelene nini ukuthi nizongisiza ukuthi kahle kahle ikephi inkinga yakhe njengoba ingane yami ehlalisa kwakhe yini inhloso yakhe kahle kahle. Okay, yebo kuyakulimaza lokho? Kuyangilimaza kakhulu ngoba ingane yami manje sengisi noma ngihleli naye ihlale mina mhlawumbe u2 days ithi ma ngicela ukuya kumamkhulu hayibo ungenaphi yena endabeni yami nengane yami nobabwayo indaba lokho efuna ukuyifaka. Makasisa ingane isukize kuOlu usisa noOlu into eyodwa ngeke uzubahlukanisa badlala lapha emgaqweni babuye bezele endlini bonke ngeke ngize ngimxoxe ngeke ngize ngithi sisahamba kini kanjani ingane fanele ihlezi yazi ukuthi ikubo nalani ikubo lana mina ngisuke ngilindele wena ukuthi uzofika uzobuza ingane yakho njengomama wena usukuthanda uthini uma ingane ihamba ingabuyi insuku ngoba phela wena fanele uze kumina ukuthi kwenzakalani phansi kwami nawe akusho lokho ukuthi kufanele wena uhlale nje ulindele mina ukuthi ngizoza kuwena ngizokutshela ukuthi naye ingane lana nokuthi usukwazi ukuthi ingane yakhe ikuphi shuthi wena vese usasebenzisa le yanti ukuthi ene wangithathela ubaba ka vele ngamthatha shema. Inkinga yakho ileyo ukuthi uvele uphakame ungafuni ukuthi ulalele. Mina ke ingane ngeke ngize ngiyitshene lutho mayifikile ingane izodlala noOlu la ngiyayamukela ngiyithande njengengane futhi ke nje le ndaweni ke ingane zonke ziphelela na kwami ngoba ziyangithanda nginenhliziyo enhle. Wena wedwa nje emphakathini. Angazi ukuthi yini leyo kodwa kusalayo mina ngifuna ukuzwa lanele. Yini wena yenza ukuthi ungayilandi ingane mawusubona kushona ilanga uyilanda kuye ukuthi ngoba uyayazi idlalaphi angiyilande noma uyibize ibuyize kuwe angene emzini omunye umfazi naye emdala fana ngabe uyabona yebo iyangena kodwa mina ngeni phela kwakhe
ingane iyakukhombisa ukuthi ngoba ngizovele ngimlimaze bese ngiyaboshwa. yini edala ukuthi ungangeni khona Ngizomlimaza njengoba ngichaza sisi. ukusa. kanti yini lenye ingxabano ekhona ngaphandle kweyengane Indoda yami. Hayi ke angisazi-ke. Angisazi bese shonela ngoba phela mina umaka omdala kuneyakhe. Ibhanga lezi impahla bebike ifike igqokise yona. Uvela kufika ingane yami igqoke i-oversize beyimpahla ngivele ngingabusazi ukuthi eyakhe igqoka kahle yami ibuye igqoke kabuhlungu ngoba okusalayo ngikhombisa lapha uthando. Ngikhombisa uthando lokuba umzali. Ngiyenzela ukuthi nawe ubone ukuthi izingane ziyathandwa. Ungathathi isikhwele sendoda usebenzise izingane ingane ayihlangene nayo yonke into esiphilayo. Mina ingane ngiyayithanda. Ingakho ifika ihlala ekhaya. mina ngicela Akho umuntu ozokubamba la. ngicela ukubuza mina Akekho nje uzokubamba. ufice ekhona Yes. kubaba wengane waqhubeka wathina nobaba wengane wazala ingane yakhe Sile phela laba. mawuzala ingane yakho yamthanda imthandelana okudlula mina. okay Abe. ma ingane yakho yazwana nengane yakhe Yeah. ngizama nama ngithi uma ivakashele yona ingasabuyi wena uyahluleka ukuyifuna kuye ingane yakho noma ukuyimemeza ibuye ize ekhaya ngoba nakho wena ungena emzini wakhe kodwa uyakwazi ukulala ungayazi Sengamane ngithuma izingane ziyomlanda umthakathi phela lo sengamane ngithuma izingane ziyomlanda Ziyafika lezo ngane. ngobuya nginjani mase ngene kalomfazi. Izingane ziyazi ukuthi usisame lapha kwami ukhululekile kwakhe azizi ngisho ukuthi uzombiza ke Ngeke lapha ngilindele wena ukuthi uze kwami uzokhuluma nami uzehlisa oqala wena owathatha ubaba kaOli angikaze ngikulwisa angaze ngisho lutho wena noma ingane yakhe isiza kwami wena futhi uhleli uthula ulindele mina ukuthi ngizokwenza so wena uqokela ukulala uyazi ingane yakho ukuthi kuphi kodwa ungayibizanga sengamane ngilale sisinokuthi ngiyeke kwakhe sengamane ngilale nje kodwa yena angisafuni ukuphinde ngibone ingane yami yakwakhe akayixoshwe ungenani. kanti kahle kahle yini inkinga khona lana ulwela ukuthi kwakhe noma mhlambe ulwela ufuniye komunye umuzi awuyifuniye kuye. Angifuni sengamane iye kwenye indawo ukuthi iye kwakhe hayi nje kwakhe. Uyazi ukuthi into eyinkinga lana uma kasisa ungithatha kancane ungijoyela kabike nje futhi ngoba mehleni nabangani bakhe labahlala nabo laphana bakhuluma yonke into lena wangithathela ubaba kaOlu ngathula engazi umlayini owodwa umgaqo owodwa wamthatha ngathula kodwa manje ingane mase kuvela ingane ngazama ukwehlisa umoya ngoba ngake ngakhuluma nawo ubaba kaOlu kwasho ukuthi ayikho into engenza abantu besilisa mase bethathwe uthando lusha bayehlula ngazama ukuzehlisa yaba khona ingane hayi bandla futhi ngakubona hayo kwakhe impela ubaba kaOlu ngangaba nankinga nengane mayikhula ingane ila noOlu igazi phela liyakhuluma liyasho ukuthi bayazalana labantu ngeke mina ngize ngigxoshe ingane iyafika ingane la izihlalele ngiyithengele lokho engikuthengela uOlu siyashara nje yonke into ingane yami anginankinga nayo lo uyena lo onochuku wangifica kodwa uyena futhi une-attitude ngaphezulu kwami uyabothi ngimehlisela umoya ingane ihleli la akeze ukuzoyilanda uhleli uthula ulindele mina ukuthi ngiye kuyena ngiyomtshana ngengane yakhe ngeke ngize ngikwenze lokho mina ngoba vese ingane ngisuke ngazi njengoba ihleli la ihleli inakekelekile yonke into eyifuna iyayithola ngumama nje kuyona anginako lokho lo unomqondo obhedayo medudene nabangani bakhe. Wena uthandana nobaba kaOlu wazi ukuthi uthandana naye? Yebo sisi. Uyazwana akona ukuyisa lokho ujwayele yena isikhathi sabangani ayaveyisa shem. Okay mase usangane naye uthola ingane naye nomyeni wakhe sewuyaphinda futhi ulwa naye. Yes phela ngani sifana nengane yamphakathi hayi shem ngani sifana nengane yamphakathi ngoba phela lo mthakathi omkhulu phela lo nakho nendoda ngisazi noma ikuyena noma ikephi ayisafiki kumina nengane asayisupport konke ingane nobaba sekuphinde kuyena emuva. Okay imani ngesikhathi ekushiya ubaba kaOlu wake wamlandela yini wena esengapha kuneke? Angazi ngimhluphe ngalutho ngazama ukukhuluma nomuntu wami endlini ngoba phela fanele ukhume naye umuntu loqondene naye ngazama ngahluleka ngathula uyayisa ugel mehle nabangani bakhe aveyisa lezi ingane ezincane vese izona evele zeyise kube ngathi izona ezindala kunathi so ngamehlisela umoya ngazithulela nje lokho akwenzayo namhlanje ukungibizela amakhamera la ezongibuza ngengane yakhe engakaze ezena ngelilodila ngakumina ezokhuluma nami angibuze ngengane akazi ngoba uphakeme ugel
Kufanele mina ngihlezi ngehlisa umoya ngaso sonke isikhathi. Imali. Hayi ungigibele ekhanda Shem. Ungigibele ekhanda sisi. Ka-all ukuthi unenkinga wena yokuthi ingane yakhe isihlezi ihleli nanoma. Uyazi uthi akayingeni. Siyoyo Ikwa- phela sendoda lesi. Siyoyo. Ikona abakwaziyo ingabe ufuna nesiyoyoyeni. Wangasiboni uthi siyoyoyo. Amadoda Amadoda nje. khulunywa nawe sakhulunywa nami kwamanje. Ehe. Vala umlomo wakho. Okay, bibe ngizwa vyalo. ngawe. Ehe. Ngoba ngibizela amakhamera. Yini oyifunayo wena Neli kahle kahle kuyo yonke lento? Yini le oyifunayo? Ngiyakuzwa lokho ukuthi ingane yakhe ilala khona Akazazi. ivakashela enye yakwabo. Angazi uhlangana. Awufuni lokho. Inkinga ke uzoyibamba kanjani ingane ngoba ingane Ngeke. idlala iya ngisho la kuthiwa Yebo. Ngibhalele nina nje. lapho ukuthi ningisize ukuthi phela usisi lo simfakele Hayi, noma i-protection order noma ngabe yini ukuthi Izwani. ingane yami ingabusalibhada nje kwakhe inkosi yami. Ngakufakela mina Ngangisize i-protection nje order ngalapho. ungigibele ekhaya. Awuthule. Understand yini? Hawe ingane Neli. leyo? Uyisencane izo-understand. Hayibo. Thanda ingane, uthando nje, Ngiyayithanda uthando yami lo. ingane ngiyayithanda. Uthando kabi. nje ngeke ngize ngigqoshe mina ingane. Oh. Ngeke nje ngize ngigqoshe. Iyahlala la kwami iyenza yonke into kwami ngithatha njengengane yami. Wena fanele uyajabula. Ixoshe. Fanele uyajabula ngoba into wayenzayo ayikazi ibe mnandi. Kwafanele Yenzani? ngikushaye wena ngoba ungijwayela Ukushaya kabi. bawuzobosha Wena phela. ungeyisa phela nje lento Wawuzolala oyenza. ubani ngalolo lulu? Inithembe lokho Oh, phela. Ninjalo bese nabangani bakho. okay. Nenza izinto bese nithemba ukuthi nizobabopha abantu. Mina ngeke ngize ngigxoshe ingane Isala kwazi vele uzoboshwa vele. Hayi ke. Wangishaya nje uyaboshwa sisi. Uthembe Wazi nje lokho. lokho. Uthembe lokho. Ingakho ngikwehlisela umoya yake Wehlise ngithi nje kulungile vele, asikhulume ngaze ube ne-BP. ungitshene inkinga yakho ukuthi Ah, kuphi wehlise, kuphela. mama. Ngoba ngiyabona ukuthi Imali. khona lento nayo. Khona inkinga onayo. Imali. Lento isangeyingane Hayi, noma angiboni. isibuyele emuva Angiboni. iyoba ngubaba. Usamthanda ubaba wengane yakho? He. Samthandi. Oh. Awusamthandi? Samthanda ukuthi ngicikwa yikona nje ukuthi akasanginayo ngabusela Oh, yeah. yena kakhulu. Mawuthatha amadoda abantu. Kuba njalo. Angibonile Yini wena yenza lela ukuthi ube khe. nesiqiniseko sokuthi usanaka yena ngoba uthi naye wakiyekelela wamshiya yena. Akazi. Nginaso nje sikhulu kabi. Hey, isiqiniseko. uhlezi Lo uneqiniseko. hambe Lo hambe ebusuku lo nithatheke. silele. Hambe ebusuku silele lo bayamkhuluma la emphakathini. Banjalo Bayakhuluma, phela. bayamasho lo hambe nje lo ebusuku. Kodwa nayo ingane yakhe ihlala kwami okusho ukuthi ize ngoba elangani ingithanda. usebenzisa lezi zinto zakho ukuthi Hayi, ubahehe angikwazi-ke bobabili lokho. babuyele kwena. Angikwazi ke nje lokho mina Ngathakatha nginothando nje lezi ngane. Ukuyicala ukunuka Yey. umuntu, Hayi ukuyicala. ngiqinisile sisi ungabuza nami kuba nendaweni biza umakhelwane wami. Indaba abayikhuluma nabangani Ofakazi. bakhe. Izinto abayikhuluma nabangani bakhe sisi. Okay. Iyiphi Anginendaba into ke ofunayo ukuthi nje. uyakuthakatha? Awumbuzi. Nayo khona Oh, kodwa ya. ke ngiyazi. Ukhuluma into ongayazi. Ngiyazi, Wabona ngoba uthatha ubaba singathandazi. ka-Olu ngathula. Ngiyazi. Ngakiyeka. Ukube nganginomuthi ngabe ngimbuyisa ngangani. Angikwazi. Ngoba ungeke umthole phela kube Uphi ngisebenzisa manje umuthi. njengoba akasekho kumina Nama angithi akasekho ngimazi. kumina umazi Nama kahle. ngimazi. Umazi Angithi kahle. nisile nini? Nibona ngoba kusemnandi nijabule nithatheke nitshela ukuthi nisile. Uhambile ke nakuwena kani? Uzobuya. Batata. Hayi angiyazi mina inkinga yakho Shem. Manje wena ufuna kubuya ubaba ka-Olu ngokuthi ulwise umnakwenu ongenaso isiqiniseko. Ngempela. Bafuna bonke nengane Mina ngamdela sisi. Ngamdela mina ubaba Olu ngendlela webukisa ngami ngaye endaweni. ukugcwalisela wena, Naye lo badinga nabangani bobabili. bakhe bebukisa ngami ngiyisilima. Ngathula ngahlala phansi ngamanje ekutheni kodwa ngiyazi ukuthi ingane zami ziright futhi ngizoyithanda zonke nayo le ngeze ukuthiwa imithi wazayizala ngayithanda futhi kwayona ke nje ihleli kwami qho ingithanda ukufa yena uyokhuluma zayeke uyokhuluma zayeke ayikhulelwa nje kahle ngisho kubuya crash kuqala la ngoba ingane iyaluza uthando okwamuthi lokho okhuluma ngako angikwazi okwakho lokho ngoba nijwayele ukusebenzisa imithi emadodeni abantu mina ngisebenzisa umuthi ingane izwe inhliziyo Uyasebenza nje. ngiyabamba lapho nalapho odla ingane kunaka ingane uthanda ingane yakho Kuwakuhlukumeza yini ubaba ka-Olu before ngomunye umuntu wesifazane uyabathanda amantombazane uyambona manje yini yenza ukuthi Usuyambona. ufuna ukulwisa umuntu wesifazane ngomuntu wesilisa ngoba lento ingomuntu wesilisa yini ufuna ukulwisa omunye umuntu wesifazane ngomuntu wesilisa omaziyo ukuthi akanaso isinqa qina thanda izinto njengoba ngeke ngasho wayibona phela ukuthi kusemnandi uyathakatha khona Hayi, into ngoba msukela endodeni yakhe Hayi uwe bo. futhi osungitshela ukuthi ngiyathakatha hayi uhlule ukuthanda indoda yena ngitshela Uhlulwa kanjalo ukwenza into efanele ayenze. imakeneli utheme emshiya yena kwakujabulisa wajabula sekubuhlungu meseshiya wena Ngeke ngabe yebo ibuhlungu, ungaye sis. manje abafana laba abadlali ngangimthanda ngenhliziyo yami yonke nami hamthanda amadoda abantu ukulayileke
ukulayileke mina ngithanda ingane le. Ngicela nitshelo sesathula. Ngithanda ingane. Nayo iyangithanda futhi. Okay, ngicela ukwehlisa umoya. Mina ngifuna ukuthola la ethenini wawungayitsheli yini ngelinye ilanga ukuthi lokho akwenza Awumbuzi. komunye wesifazane usengakwazi ukwenza kumina. Abafana lapha. Njengoba umanzi ukuthi akahlaliseke uyawathanda amantombazane. Yini ekuthusayo yini entsha manje ngoba futhi ngabe uyasho ukuthi vele kwakwenzeka ngami usengenzeka futhi ngomunye umuntu. Angayitshela ngaphela nami njengoba ungibona nje uyangibona ukuthi ngiyintokazi yakwabo hayi lesakwazi ayivele abafana kabayi ngalokho. wayengithembisa Abayi nje ngalokho abafana. ekhaya yabona nje zonke lezo zinto iculo. azangincome noma ngigqoka iphinifa athawu yabona nje indlela ome kahle ngayo unkosikazi womuntu Uyazi waheheka. nasekhaya We bantu. Ngicela uzame ukwehlisa umoya ngifuna ukubuza. akathule Manje njengoba ekuthembisa zonke lezi zinto akuthembisa zona wena uyazibona ziyenzeka. Uma zingasenzeki sewuyithola engathi manje khona into wrong eyenziwayo ukuze ikhona into wrong ukuthi ngasho Ngabini le wrong shame safisa ukwazi. ikhona sis Hayi. noma ngenabo ubufakazi khona kodwa Kodwa mina ngikuhlungu uma kuwukuthi usenomuntu wesifazane ocabanga njengawo ukuthi umuntu Awumtshele sis. wesilisa ehluleka ukufeza izithembiso ewayithembisile kuwe ngoba naku esakuthanda ngaleso sikhathi bese ubona ukuthi owesifazane omunye unomthelela. Ibhlungu leyo nto ngoba kuze ngabe sesiyawazi amadoda ukuthi Anjani? Hayi abafuna kuze ngabe neluso ufundile mfethu manje Mdala. ukuthi njengoba wakwazi ukwenza into ebuhlungu kumuntu wesifazane ngawe nakuwe futhi uyokwazi ukuphinda kwenze ngeke kuze kube nzima. angangitsheli sis Kodwa manje uthatha iblame yakho uyibeka kumuntu orong. ngaxolisa Uthathe mina sitetele kuwa ngiletha lapha ukuthi ngizolwimpi mina ngizitshela ukuthi impi yengane inkulu ingaka. kanti cha. inkulu kodwa Ngiyavuma inkulu yokuthi uthi wena ingane yakhe ithanda yena. Ngiyakuzwa ukuthi lokho kuyakulimaza kodwa yena uyayichaza ukuthi ayithandi yena ingane ithanda ingane yakwabo. Umani uyalwa nje ulwa into engasekho washiwa naye nawe ushiyiwe yini kube nzima ukwamukela. Phela nje. akuvumi ukuthi ngamukela Manje wena mucabanga ayisekho enye indoda yophinda uyithola ngiboni eyokuthanda kangcono kunalo muntu ngoba phela umuntu bengakuthanda. Enhlobo. Indoda ekuthanda yivuka nayo. ngiboni Hayi asazi ke intombazane ngoba nje ayikho. Manje kuzomela sizokuyala ngomjolo ngothando umdala kumanje engabe uba isibonele enganeni yakho uyavuka uyithatha usazophinda umtholo omunye umuntu ozokuthanda. bengimthanda phela kodwa Uyaqala ukuthanda umuntu nganje ngaye Hayi bandla shem. awukwazi uzube sebudlelwaneni before. bekuyena nje owalontuza ubuntombi bami nengane le ngane yami yokuqala so ingakho kade kungathi ngiyibambeleke kangaka kuyena entweni yethu Wakulutha lo muntu wasebenzisa ubumsulwa bakho ukuze afezekise inhloso zakhe. Wayesekuthembisa izithembisa angeke azakwazi ukufezela zona. Okubhlungu wena wasuhlala nazo lezi izithembiso yizo lezo suyisebenzisa ukulwa nomunye umuntu ongekho kuleyo nto. Fuze ngabe wena ubhekana nalo sathana okuuye owakuthembisa lezi izithembiso owakuthembisa zona. Ngiyazi kubhlungu kangakanani ukuzalela umuntu ingane yokuqala ejike lapha engenzi kahle. Kodwa ukulwa nomunye umuntu wesifazane owanikwa ingane naye washiwa kanjalo ngeke kuze kukusize ngalutho. Hayi bandla. Kunalokho uzoba namazondo angenasidingo. Themba Abantu uyezwa. besilisa babi ngaliqiniso Themba nje ukuthi uyezwa. singabantu besifazane. Thanda ingane nje. Inzondo nayo ngaye kona yakabenefit lutho. Lutho. Akukho nje ngithola Uyizwa nami. ngithi yebo ngiyayizwa so manje ukwazi ke ukuthi ungathatha ubuhlungu bakho bokuthi manje ingane usuyikhulisa wedwa bese ufuna ukulokhu ulwa nawo wonke umuntu oseduze kwakho uzozikhandela amazondo angenasidingo. Njengamanje mina into engayisho ukuthi focus empilweni yakho, focus enganeni yakho. Ingane ngeke uzuyiyekisa ukuthi ithande umuntu wakubo. Phela nje.
ngoba ithanda ingane yakwabo ngeke uzoyiyekisa ukunalokho uzobe uyiphusha. Ngicela ayigqokise na kahle-ke ke. Mhlawumbe sengingamxolela ayigqokise na kahle. Ayikho into engayenzela yona ingane mina. Ayigqokise iy'mpahla ey'nkulu. Ukuthi yonke into Lezo y'mpahla ey'nkulu zisuke zithengwe ubaba. Zisuke zithengwe ubaba wengane, ezayo ingane, noma isuke ey'gqokiswe ezengane yakwabo iza nazo ekhaya. Suke kuyezigaba. Ngicabanga siyayithenga obaba wazo noma nginganayo sisiqiniseko esithini. Uma yithenga kusho ukuthi uthumela. Yebo. ayikho leyo nto. Ayikho lonto sisi. Yonke lento esuke ifika nengane lapha isuke ithengwe yimina. Ngoba ngiyayithanda ingane, mengiyothengela uOlu nayo ngiyayithengela. Ngoba yena usenaleya nto vese ingakho ebone ngathi kubi kukhulu kunjani. Izinto ezi-right kabi lezi engisuke ngithengile ingane ngizama ukukhombisa uthando. Njengoba uyibona ihlaziyi kwami nje ingoba ngiyayithanda, ngiyayinakekela noma ifikile endlini. Ihambe nezinto iye lapha agxeke. Akukho nje ancomayo. Wena uyiphatha kanjani kangeke ingane mayize kuwena? Ngibuzele. Hayi phela bayazwana nalo wami. Bayangena endlini ngibenzela ukudla, bonje ukudla okusile nje. Benzela ukudla, basikela ikhekhe, ama-fruits, izinto ey'balulekile nje ey'nganeni. Ngimgeze ngoba unokubuya abe nokungcola. Ngimgeze nje ahambe right kube niwa kamnandi ngimluke nasekhanda vele yabo. Ngibaluke badlale lapha ya. Afuna ukulala yena ngithi hayi hamba sisekhaya ngifuna uxabana nawe. Ufuna ukuthi alale. Okay. Kodwa ke manje uyayibona yini lento ngendlela engisho ngayo. Eyokuthi wena umani unempi nje nomuntu ongekho empini nawe ulwa wedwa kahle kahle. Ulwa yedwa sisi. Angikho nje lapho shema. Ulwa nje wedwa. Angikho. Shuthi ngiyaxolisa ke. Ngeke ukuthi kushuthi. Hayi bandla. Masukutholile uxolo ngalelo langa yobuthole ngalo uyobuya uzolusho kahle ngendlela eright. Okwamanje hayi ngeke. Zehlise girl, zehlise nje ntombazane angikho nje empini. Yabona kuzomela umfundo umuntu wesilisa. Bafunde sisi abantu besilisa. Uzozama. Ubafunde abantu besilisa ngoba uzoba nenkinga ekuhambeni kwesikhathi if ukuthi awuzukwazi uku-understand ukuthi banamanganga kanjani. Yebo. Uzobona umuntu wesifazane njengesitha ngenxa yomuntu wesilisa. Ilungise leyo nto. Ilungise. Yokusiza ukhulu intombazane. Sakhula sonke. Kuyakhulu. Thanda ingane njengokufana, ungabandlululi. Mina ingane yakho ngiyayithanda, ngithanda njengengane yami. Ngeke nje ngize ngibandlulule. Ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe angikaze futhi ngibe nendaba. Kwadlula konke lokho sengiyayibukela nje. Sengithanda ingane njengengane yami. Ehla ke nawe ntombazane uzehlise nje. Uzozama sikoni. Hayi. Mina nginankinga noma asisana. Phela nje bekuyimpakamo yakhe nje nokuthi angibukele phansi ngoba nakho yena phela muncane kunami kodwa nje anginankinga naye. Uma efika kanje ezehlisa hayi ngizomamukela ngimthembe ukuthi uzoba umama. Ngiyathemba ukuthi usekuzwile usefundisekile njoba nawe sisumyala nje. Abafana ngeke bakisendawo sisi. Ngeke bakisendawo. Bonke babesincoma nathi besho konke kwaphela nakuwena wenze kanjalo ayikho ke nje into esibanga mina nawe ukuhlala phansi nje sikhulisa izingane zethu lezi sibambane sazisane kuphela. Akukho okunye shema. Uthulisekile. Hayi nganele sisi. Ngoba phela sesigiliwe sonke sesigiliwe sesiyafana. So uzoyithini indaba yama protection order nani uyaqhubeka nakho? Hayi ukuthi kuzomela iho. Ingane isekhaya nje mayilani inakekelekile ke nje futhi akukho nje okuyinkinga. Phela ingane iyezwa nayo kahle nje ngicela kwena. Ngiyithatha njengo-Olu nje. Akukho nje okuhlukile wena ububuka ngalela lihlo lela lesikhwele. Kodwa ke nje intombazane ephuma lapha ngikho lapho mina ingane yakho ngithanda njengengane yami futhi ngiyohlezi ngiyithanda. Sigiliwe sobabili ayikho lento fanele nje sihliselana umoya siqhubeke nempilo. Njalo.
Selibonile ke mbukelo lapho ngasekhaya udaba labo beyibikela kabanzi lapho behleli khona bekhiphelana ingonyuluka. Into yokuqala engiyinothisile noma mina Siteteleko uma ngilihlaziya lolu daba ngibona ukuthi uNeli unenkinga enkulu yokuthi akakwazi ukwamukela ukuthi ngakufica endodeni yakushiya yasithatha mina namhlanje lokho eyayikwenze kuwena isikwenza kumina. Ugcina seyithola eseba nenzondo engenasidingo elwe nokuthi ingane yakhe ilandela ingane yakwabo ukuze bekwazi ukuba nobudlelwane noma ukwakha ubudlelwane obuthile ngoba ekugcineni baligazi elilodwa. Uthi kugcina kuba nzima kuye ukuthi asuke endlini uma ebona ukuthi ingane ayilalanga endlini ahambe aye la ekhona noma aye kumamkhulu wayo ayoyicela ukuthi ayibuye phela ize ekhaya. Ukunalokho uqokela ukuyiyekela alala ubuthongo engazi ukuthi ingane yakhe ngempela ilapho yini, okuyinkinga enkulu ngoba kusasa asazi ukuthi uyothumelele kube ukuthi ayikho khona ethi kwenzakaleni kusasa uma sekumele aphendule. Kodwa sibonile ukuthi akafuni ukuzehlisa, ukunalokho uyaphakama kakhulu uma kumele athobe ngesimo sokuthi ulinyazwe ubaba wengane. Awukwazi ukulinyazwa ubaba wengane bese uzolwa nabantu abafica bethandana nobaba wengane ngoba nabo balimala ngawe. Ekugcineni wena usulindele ukuthi akube kuhle konke akungasenzeki ngendlela okwenzeka ngayo ngesikhathi kade kwenzeka kokuqala. Ibhlungu kakhulu le nto ngoba yena uhlele ezethembisweni owathenjiswa ngazo ubaba wengane engekho okuwuye umuntu owaficwa kuqala. Wayengekho ngaleso sikhathi, yena wahlala ezithembisweni zokuthi ngoba ubaba wengane yami ungithembisa ukuthi uzongithatha ngibe owakwakhe ngokuphelele. Uma engasakufezi okusho ukuthi sekabuyele emumva la engangimfice khona kanti akekho nasemumva akaziwa ukuthi kwenzakalani. Ibhlungu kakhulu into eyenzeka kuyena ngoba ulinyazwe omunye umuntu usafuna ukulimaza abanye ebelimale kwenye indawo. Umbuzo-ke uthi sipholiswa kanjani isilonda ngokuthi ungabhekani naso ngqo noma ungabhekani nomsunguli waso. Ukunalokho uhamba unamathisela abantu ababengekho ngesikhathi kade sikhandeka. Uma kuwukuthi na unenkinga lapho ngasekhaya shayela le namba la ngezansi uthi ngithathe Siteteleko ngiteteleke nawe siyazi ukuthi luthino lwakho udaba futhi singalungisa kanjani. Sikwenzile namhlanje kwenzeka wayithola impendulo sithemba ukuthi uzogculiseka alale kahle futhi nasebusuku akwazi ukuyofuna ingane yakhe uma libona ilanga lishona ingabuyile ekhaya. Mina Siteteleko intokazi yakwaNdlovu sengisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.